Ngihambe ngedwa amen. So ngiyabonga ukuthi nje solokhu angilalela ngoFebruary. Hallelujah. Kulo engakhona nje useyazi ukuthi ukhona. Amen. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu unomyalezo ngathi. Hallelujah. Futhi uzoshintsha impilo yakho ekuseni. Hallelujah. Uma ungathatha lokho kuzokhulunywa ubaleke nakho. Hallelujah. Uzokubona uNkulunkulu. 1 Samuel chapter 22 verse 2. 1 Samuel chapter 22 verse 2. Hallelujah. Silwa nje nento ukuthi kwakheke imphefumulo yethu. Hallelujah. Ngizocela ukufunda isimamo. Ufundeka kanje. Kwabuthana kuye bonke abanosizi, nabo bonke abanezikweletu, nabo bonke abanenhliziyo enomunyu, waba yinduna phezu kwabo. Kwakukhona naye kungathi abantu abangamakhulu 400. Hallelujah. And everyone who was in distress, everyone who was in debt, and everyone who was discontented gathered to him. So he became captain over them. And there were about 400 men with him. Hallelujah. It is in the cave of Adullum. Hallelujah. Hallelujah. Just to do a background story. Hallelujah. There is about hallelujah. Sithola uHana. Hallelujah. Uyathandaza abatholi abantwana. Uyakhala uNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi akamuphe umntwana. Hallelujah. Then bese kuzalwa uSamuel. Hallelujah. uSamuel mezalwa akhule abe umpristi nomprofeti. Hallelujah. Nejaji laka-Israyeli. Ajaji u-Israyeli. Uthe mesesekhulile uSamuel wanikela amadodana akhe ukuthi kube yibona azoba ngamajaji ka-Israyeli. So uma yaba amajaji amadodana lawa kaSamuel angenzi kahle. Hallelujah. Angenzi ngendlela uSamuel ebenza ngayo. Hallelujah. Bakhala abantwana baka-Israyeli bekhala kuye uSamuel bathi hayi sicela manje usivusele inkosi. Basho kuye uSamuel. Hallelujah. Uthi sikhathele manje ukuthi sihole amajaji. Sicela nathi ukuthi sifane namanye amazwe siphathwe inkosi. Hallelujah. Samuel waswaya uNkulunkulu. Hallelujah. Wayobika uNkulunkulu lokho abazalwane abakushoyo. Hallelujah. Thike uNkulunkulu-ke wabenzela kanjalo. Wavusa uSaul. Hallelujah. Ukuthi kuzoba uyena ozophatha uzoba inkosi. Hallelujah. So uSaul-ke uvela ngalindaba ukuthi-ke ithizwe likaNkulunkulu kwalahleka imbongolo zikababa wakhe. So bese-ke ubaba kaSaul athule uSaul ukuthi bayobheka imbongolo. Uma beyibheka imbongolo kanti sekuyi-divine. Hallelujah. Opportunity kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba ngiyakholwa ukuthi ayikho bazalwane into eyenzeka, especially uma uzalwane, ayikho into imani kwenzeka. Ayikho i-coincidence kaNkulunkulu. Kulahleka imbongolo kanti uNkulunkulu usenohlelo lakhe. Hallelujah. Ekulahlekelwe imbongolo lithi bebesahamba befuna imbongolo baye kuSamuel ukuthi ngoba waye umprofeti. Hallelujah. Boyobuza kuyena ukuthi mhlawumbe zingakuphi imbongolo. Kanti sekuyilapho na uSaul ezogcotshwa khona. uNkulunkulu usemgcoba kanjalo kuSaul ukuthi abe inkosi yaka-Israyeli. Hallelujah. uSaul-ke bazalwane indaba yakhe ingiphathe kabi. Hallelujah. uSaul nje was a timid man. Hallelujah. Ngibona ngisho makuthiwa uSamuel bese yomveza ka-Israyeli ithizwe likaNkulunkulu wayecashile. Hallelujah. Uthi uyabona nje ukuthi utimid akayazi kahle indaba yakhe. Hallelujah. And lithizwe likaNkulunkulu uSaul-ke lo wavela from the tribe of Benjamin. Hallelujah. I-tribe encane. Hallelujah. So aphatheke uSaul. Hallelujah. Ka-Israyeli abe inkosi. Ithizwe likaNkulunkulu uma esaphathe nje kanye unyaka owodwa bahambe-ke bayolwa namaFilistine. Hallelujah. Uma belwa namaFilistine athi uSamuel uSaul, angithi uSamuel ungumprofeti, ungumpristi futhi uyi-former judge.
mase athi kuSaul yena bongilinda u7 days ngizofika bese ngenza umhlatshelo haleluya burnt offering. Samuel ngenxa yokuthi uSaul ngenxa yokuthi ulo muntu ayiyena uthimida akazithembi into yakhe nje akayazi ukuthi unjani futhi ngibonile ukuthi uSaul kahle kahle nezindlela zikaNkulunkulu akazazi. Isizwe likaNkulunkulu uma phela u7 days uma kuliwa lapha namaFilistini uIsrael kungazuthi uyahlulwa babaleke bahlakazele nje. uSaul ke yena uphele u7 days bese uSaul avele enze umnikelo ngoba ebona uSamuel engafiki kanti umyalezo ukuthi ngilinde ngize ngifike bese kuba yimina ozokwenza umnikelo wawenziwa futhi abapriest. uSaul akayena umpriest. Uzubona ukuthi uSaul indlela zikaNkulunkulu akazazi. Ungena nalapho nengamele ukuthi angene khona enze nalokho okungamele ukuthi kwenziwe uyena ngoba umnikelo kwakumele wenziwe umpriest. Isizwe likaNkulunkulu awenze umnikelo. Isizwe likaNkulunkulu meqede nje ukwenza afike uSamuel. Samuel Saul yini lento osuyenzile haleluya bengithe ngilinde bese kuba yini ozokwenza umnikelo haleluya. Selithizwe kaNkulunkulu athi uSamuel uNkulunkulu ngabe usevusile umbuso wakho but because wenze lokho ngeke asesawuvusa usezozivusela okwenhliziyo yakhe ngale lo phuthashi. Qhubekeke uSaul ke abe inkosi. Lithizwe likaNkulunkulu aphinde futhi athi uNkulunkulu kuSaul akahambe ayobhubhisa kuma-Amalekites haleluya. Uma efika lapha lithizwe athi uNkulunkulu kuSaul akabhubhise yonke into nje yakhona ngelalizwe ayibhubhise. Mafika lapha uSaul angenzi njengokusho kaNkulunkulu babhubhise okuthile babulala okuthile bese okuthile bengabulali haleluya. Samuel uma efika ethi ene ukwenzeleni lokho sethi uSaul ene hayi ngibone abantu bebethi ene asingabhubhisi konke sikuyeke na izilwane lezi ezikhuluphele bese sizinikela kuNkulunkulu. But okusho ukuthi umyalelo kaNkulunkulu wawungasho njalo wawuthe akabhubhise konke. Uyabona ukuthi uSaul indlela zikaNkulunkulu wayengazazi haleluya futhi neobedience nje indlela zikaNkulunkulu uSaul wayengazazi haleluya. Phinde washo futhi uNkulunkulu ukuthi sengivusile vele owenhliziyo yami haleluya. Isizwe kaNkulunkulu siqhubekeke isikhathi haleluya kube nempi yamaFilistines haleluya. We all know indaba yaGoliath haleluya. We all know indaba yaGoliath haleluya. But before ngifike lapho isizwe likaNkulunkulu njoba ethi uNkulunkulu usezivusele wenhliziyo yakhe uNkulunkulu athume uSamuel ukuthi ayogcoba inkosi haleluya ngoba uSaul uyamkhipha manje esihlalweni because uSaul akenzi ngendlela zikaNkulunkulu akamlaleli uNkulunkulu haleluya. Samuel ke ahambe aye endlini kaJese haleluya njengokuyalelwa uNkulunkulu asebethi mase ethi uSamuel akuze amadodana kaJese khona ezogcoba oyinkosi. Isizwe likaNkulunkulu ke bese beza lamadodana beza bonke abawu7 eloyishilo uSamuel ukuthi hayi akusiye lo inkosi emlokhuzile embizini. Bese yabuza ukuthi asephelile vele amadodana akho Jese. Bese uJese hayi kukhona nje nomfanyana ule uyalusa haleluya. Bese hayi asimbize ngoba ngeke ngihambe la ngingayenza ngalento uNkulunkulu athe angenza haleluya. Abizweke uDavide manje ukuthi akuze wonke amadodana haleluya but uDavide yena akabizwanga haleluya. Uyabona nje ubuhlungu ayebona uDavide being rejected ekhaya haleluya ukunganakwa ekhaya. Angithi lithizwe likaNkulunkulu uJese ubaba kaDavide wayesengasamfuna uMakaDavide haleluya esefuna ukungena kwincekazi kankosikazi haleluya. Mase lithi incekazi le yathi ene
yatshela uma kaDavide ukuthi hayi umyeni wakho usefuna ukwenza into ekanje kanje. Base baplana ukuthi akazi-disguise uma kaDavide akushintshe nje angabonakali bese eyalala noDavide noJese. uJese uyitshela ukuthi yena ulala nencikazi kanti ulala nonkosikazi wakhe. So uJese waba nalokho uma ekhulelwa ukuthi lithi izwi likaNkulunkulu uma kaDavide akazange akusho uJesu ukuthi wenzeni. Haleluya. So uma ekhulelwa vele uJesu unalokuthi akusiyo ingane yakhe because akazi ukuthi lo muntu ayelele naye vele kwakunkosikazi wakhe. So uDavide wakhulela kuleyo environment la khona uthando lukaBaba angalazi ngoba ubaba unalokho ukuthi hayi for sure ingane yami. So ukhula kanjalo uDavide ukhula kuleso simo la khona enganakwa khona. Haleluya. Unikeza nale heart level. Uyabona nje ukuthi umncane uyena lasibona kodwa uyena obhizi ule endle uyalungisa wenza zonke izinto. Haleluya. But nalapho ngibonile isandla sikaNkulunkulu ukwenza kaNkulunkulu ukuthi as much as uDavide ayengeka understand ukuthi kwenzakalani but uNkulunkulu wayesemsebenzini. Haleluya. Ngoba uDavide kuningi akufunda elaphaya. Haleluya. Ekwaluseni. Haleluya. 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 So alokuze kanjalo ke agcotshe kanjalo uDavide abe inkosi. So bese kuba yimpi yamaFilistine. Haleluya. Izwi kaNkulunkulu uGoliath ke adelele abantwana baka-Israyeli because babesaba. Abadelele kanjalo ke afike ke umfana omncane bebethi izwi likaNkulunkulu ngaleso sikhathi wayesawumuntu omusha uDavide. Asawufana nje omncane. Haleluya. Ayike amqonde ulokhoza loGoliath. Siyasazi isithokozalana sakaGoliath noDavide. Bayinqobe kanjalo ke. Haleluya. Bese ke bayathathuka ke baqhubeka lithi izwi likaNkulunkulu amakhosi abantu besifazane baka-Israyeli bahlabekela bendansa bese uDavide ubulale 10,000 uSaul ubulale 1,000. Yamdina ke lento uSaul lisho njalo izwi likaNkulunkulu ukuthi yamdina lento uSaul ukuthi mina kuthiwa ngibulale 1,000. uDavide nje ngokubulala uGoliath usebulale 10,000. Waqala lapho ke uSaul ukubuka ngelinye ihlo uDavide. Haleluya. Nikhona ndabazalwa wakhe. Haleluya. Asiwusho amen. Haleluya. Waqala kanjalo ke wabuka ngelinye ihlo. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu ke maliqhubeka uNkulunkulu wayehlisele umoya omubi uSaul. Haleluya. Ukuthi lento bese imbambile babebiza uDavide ukuthi azodlala. Haleluya. Umusic shuthi lo ukudlala kwakhe umusic kwamkhama ndawo uSaul. Haleluya. Ngabona futhi nendlela zikaNkulunkulu lapho ukuthi hayi shuthi umusic uyakwazi ukuthi ukhame ndawo. Uyabo nawe uyazi ukuthi ngisho manje uyazi ukuthi namhlanje angizwa kahle kodwa nje once wadlala umusic khona leyo nto eshiftayo. Uyabo ukuthi ngisho kuthiwa uku-anxiety uku-depression uku-stress but no music ukhona lento le eyenzayo. Haleluya. Next time masihlangana ngifuna ukuthi sikhulume ngokuthi ngibalekelwa igama but fana uku-self medicate noma ngasime medication per se but sikhulume ngezinto ukuthi uma ne-anxiety wenze njani to calm yourself down. Depressed wenze njani. Yabo ngifuna next time masihlangana I'm praying to God ukuthi sikhulume ngalezi zinto ey'njalo. Haleluya. Sifunde ngama-breathing techniques. Yabo ukuthi nje into mase esila wenze njani. We need to learn lezo zinto ukuthi mase sila sekuvaleke yonke into. How do you calm yourself down? Okay. Kube kanjalo. Lithi izwi likaNkulunkulu ngalesikhathi uDavide emdlalela amahabu uSaul will come down bese efuna ukumbulala ngoba uSaul shuthi wayesephesivile ukuthi shuthi uyena
uNkulunkulu amvusile, haleluya, ukuthi aphathe isizwe saka-Israyeli abe inkosi, haleluya. Then ke uDavide waqala kanjalo-ke impilo yokubaleka, haleluya. Davide bazalwane, I believe ukuthi more than 10 years mfundisi ephila impilo yokubaleka. Manje ugcotshiwe ukuthi abe inkosi, haleluya. Kodwa kusho isikhathi sokuthi abeke esihlalweni besingakafiki, haleluya. So uSaul-ke ulo emhunter down uDavide, lo emhunter down ufuna nje ukumbulala, haleluya. Uze ukhuluma noJonathan. uJonathan siyamazi ube umngane kaDavide. uJonathan ingane kaSawuli umngane kaDavide. uJonathan wayelo emtshela uDavide ukuthi baba nangu baba esehlele ukuthi baleka enza kanje. So ke uthi uSaul uJonathan siwulandile ngoba phela uma asimbulane nomuntu ukuze wena uzoba nekusasa. Waphela angithi uyena kumele asasinde ubaba wakhe uma uSaul ephuma esihlalweni ngokwemvelo indodana angithi ethatha isihlalo. So uDavide-ke aphile leyo mpilo yokubaleka. Elo ebaleka-ke aze abalekele nasemgedini wase-Adullum la isikhona, haleluya. Thizwe kaNkulunkulu uDavide wabalekela emgedini wase-Adullum. Thizwe kaNkulunkulu umndeni wakhe wonke wakuzwa lokho ukuthi ubalekele edakheni of-Adullum. Thizwe kaNkulunkulu wase wamlandela. Thizwe kaNkulunkulu namadoda lawa awu-400 amlandela uDavide. La madoda lawa lithizwe kaNkulunkulu aye-distressed, haleluya, ayenosizi, haleluya, ayenenhliziyo eyibulo, haleluya. La madoda lithizwe kaNkulunkulu ayesezikweletini, haleluya. But siyathola ukuthi ngale ngesize siufunde, but ngiyacela ukuthi bese sesisemakhaya siufunde u2 Samuel chapter 23 from verse 8, haleluya. La uthi nje amadoda awu-400 ayene-distress, ayenomunye, ayenosiza, ayeney'kweletu. But ngale bese ku2 Samuel chapter 23 babala ngamagama manje. Lithi mighty men, hallelujah. But before ngifike lapho, i-cave of Adullum, which is mofunda indawo engathatha njengokuthi it's a stronghold, hallelujah. It is a place that is strongly built, hallelujah. That is difficult to break, hallelujah. It is stronghold, hallelujah. It is a place of safety, hallelujah. Place of safety, ila khona sithola security, hallelujah, hallelujah. It is a place of survival, hallelujah. Ila khona uthola khona ukusurvive, ukukhuseleka, hallelujah. Umgede lo wase-Adullum, hallelujah. And siyabona lokho ukuthi impela shuthi kukanjalo, hallelujah. Ngoba ngale ku2 Samuel thizwe kaNkulunkulu lamadoda ayengelutho, ayetimid, but uNkulunkulu wawakha aze aba ama-mighty men, hallelujah. Lapha ku-chapter 23 iyabalwa yonke imisebenzi yabo, hallelujah, ababeyenza, hallelujah. Indlela uNkulunkulu ayesebakhulise ngayo, wabakhanda ngayo, hallelujah, through ukusebenzisa uDavide, hallelujah, hallelujah. Lithizwe kaNkulunkulu omunye wayephatha inkemba elwa kwaze kwakhathala isandla, hallelujah. Isandla sakhe sasala sibambelele enkembeni, hallelujah. Thizwe kaNkulunkulu omunye walwa impi eyedwa, hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu omunye walwa ephethe induku, hallelujah, induku estaff, hallelujah, elwa nabantu abaphethe inkemba, hallelujah, because uDavide wayesebakhile labantu, hallelujah. uNkulunkulu wayesemsebenzisile uDavide wabakhanda labantu, hallelujah, baze kwathiwa bangama-mighty men, hallelujah, hallelujah. uDavide wabafundisa nokuthi
siphuma kanjani ezikweletini. Hallelujah. Hallelujah. Wabafundisa ukuphatha imali uDavid. Hallelujah. Hallelujah. Wabafundisa ukuthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Wabafundisa iobedience. Hallelujah. Ngoba uDavid ileyo nto nje ehamba phambili masifunda ngendaba kaDavid ukuthi wayewumuntu omsabayo uNkulunkulu. Hallelujah. So we can only assume ukuthi lamadoda uDavid in this cave of Adullum wabafundisa ukumesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. A cave of Adullum. Hallelujah. Nathi njengoba silana bazalwane, we are at the cave of Adullum. Hallelujah. La khona sakhiwa khona. Hallelujah. La khona sibunjwa khona. Hallelujah. Kwakhiwa abantu who are willing. Hallelujah. Labantu laba ibona abaziyela kuDavid. Hallelujah. Abazange babizwe ibona abaziyela because they were willing. They wanted ukubona ushintsho. Hallelujah. Nathi we are at the cave of Adullum bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu uyasisebenza. Hallelujah. Asivumeleni ukusetshenzwa uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Hallelujah. Simethembe uNkulunkulu. Hallelujah. Thizwe kaNkulunkulu, themba uNkulunkulu ngakho konke. Hallelujah. Ngayo yonke inhliziyo yakho. Hallelujah. Ukuthi noma udlula esimeni but ngisho ungasa understandanga, angithi ezinye izinto sidlula kuzona kube khona izinto esizifundayo. Ngisho ungasafundanga lutho nje kuleso simo, but umethembe uNkulunkulu ukuthi unama plans amahle ngempilo yakho. Hallelujah. Kade ngicabanga nje ukuthi uJobe, there was nothing there ukuthi uJobe kwakumele ayifunde noma uNkulunkulu isimo sikaJobe uNkulunkulu wayisenzela nje ukuthi abukise ngaye kuSathane. Hallelujah. Kwakungekho lutho kuJobe for him to gain. Hallelujah. But uJobe wayehamba ngokuthi amethembe uNkulunkulu. Hallelujah. Thizwe kaNkulunkulu ukuthi uJobe siyokwamukela okuhle kodwa yini uNkulunkulu. Hallelujah. Zikhona izinto bazalwane emhlabeni. Hallelujah. But we must trust in the Lord. Hallelujah. Ukuthi indlela uyena oyaziyo. Hallelujah. Ngisho kuthiwa kumnyama kangakanani but sibambelele kuNkulunkulu. Siyambona uDavid running for 10 years. Uyawazi 10 years ukuthi mkhulu kanjani. 10 years mkhulu bazalwane, ubaleke uphila impilo yokubaleka. But ukhonza uNkulunkulu namandla. Hallelujah. Hallelujah. Izimo ziyohlezi zikhona but if we can only trust in God. Hallelujah. Hallelujah. Siyokwakhiwa. Hallelujah. Siyoba njengawo namadoda. Hallelujah. Sibizwe ngama-mighty men. Hallelujah. Thizwe kaNkulunkulu amagama abo wawenza abamakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Sivume ukwakhiwa. Hallelujah. Hallelujah. Ukuhlakanipha sikuthola kuNkulunkulu. Hallelujah. It is only in him la sothola khona ukuhlakanipha. Hallelujah. Uma sithi kuwena isimo sakho engazi ukuthi sidinga icounseling, listen and obey. Go for counseling. Hallelujah. That is the wisdom of God. Hallelujah. Ngathi enebe gathering yethu edlule usizo lwethu lolu. Hallelujah. Lama-gatherings awusizo lwethu. Hallelujah. So aswathatheni kanjalo. Hallelujah. Konke okhulunywa lana sikwenze futhi sikulalele. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. It is only in God la sithola khona ukukhululeka. Ukukhululeka okuphelele. Ngisho izimo zikho. Hallelujah. Ngisho izimo zikho. Hallelujah. It is only in God la sithola khona ukukhululeka nokuthula. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes futhi komele ukuthi sifunde nokuzamkela izimo. Hallelujah. Kwesinye isikhathi kufuneka ukuthi nje usi-accept isimo. Hallelujah. Ngoba vele ngeke usashintsha. Hallelujah. And it is only in that place you will find ukuthula. Once wasamkela isimo ukuthi okay, la ekhaya kunje. La ekhaya vele shuthi angithandwa. La ekhaya mina vele ngingadlula. Ngeke usakushintsha lokho. As painful as it is, ngeke usakushintsha. You have to accept, ufundiswe nokuxolela. Hallelujah. Ufundiswe nokuzixolela, ufundiswe nokuxolela isimo. Hallelujah. It is in God bazalwane. Hallelujah. It is in God. Hallelujah. Ngiyafuna ukuthi sifunde lento ukuthi sikhale uNkulunkulu. Hallelujah. Thizwe kaNkulunkulu uHana wakhala uNkulunkulu.
enkulu, haleluya, waze wangakwazi ngisho ukukhuluma, haleluya, but uNkulunkulu wayefunda iy'nyembezi zakhe, haleluya, because wakuthola lokho ayekufuna uNkulunkulu, haleluya, haleluya.